ubaba wafike wangishaya ngekheni yaphuka yaguga yaphela wadonsa ipayipi leli lamanzi wangishaya ngalo wabona ukuthi akadelanga lapho angithi ngesikhathi engishaya kukhishwe kwangane kwanendlini uyena nomaba khona la endlini uthe suka bethatha intambo wangibophela la emanqineni wangibhekisa ikhanda ezantsi wangihenga lapha phezulu emaplangweni lawo phahla ngithe lapho sengiyeke konke sekuyivuzela nje amathe namafinyela konke kuhlangene sengiyekile nokukhala kusho ukuthi angazi kwenzekani kwavuleka isicapha kancane kancane khona ubaba next door ovela emsebenzini uzobona makulenga ingane yena uyitshela ukuthi ngiyayilengisa mayifika athi hawu maphasa uzobulala ingane kanti nikhona la endlini uyazi uzoboshwa ayithulele nje angethule lapha lo baba waqashula lo ntambo wahamba namoya nami kwakhe engibekela ihlombe wafika wathi kumkakhe akangithela amanzi ngigeze wangithela intambo yaseyiqala ungena la emaqakaleni wathi angithela amanzi ngigeze ngiphakela ukudla ngidle naloko kudla kwangadle kwangani ngiyaphalaza nje emva kwalokho kwahamba isikhathi kuthe ngisafunda lapha emaromeni ngalanga limbe umama wayeyodede sesibhedlela lezi ingane ezincane zayidlala eminyango ngoba zazingangena esikoleni lo ngilamayo waye esikoleni nganginomkhuhlane ngalelo langa ngangaya esikoleni ilapho ke inkinga angaze ngixoxe lento sele kungaba khona ilapho baba anginukubeza khona okuzalayo ngathi mangikhala wathi ayikho into engiyikhala ngoba lento ngiyijwayele ubaba okuzalayo ke manje angazi ukuthi uyena ongizalayo mina andakakwenzanga kwaba kanye njalo nje masele naye bengekho labadala wayenza lo mkhuba kwase kuyinsakavukela nje umchilo wesidwaba ngiyaqala ukusho lokhu impilo yami yonke ngoba bengazi ukuthi ubani ozongithemba mangisho ngoba umama wayehlalelwa nami ethi ngidlala nabafana mina ngikwazi ukudlala nezinye izingane eminyango stage sami sobungane angazi ngasijomba kanjani uthe kuhamba isikhathi sanibonani ngiyanibingelela emakhaya ngiyanimukela kwiNep podcast lapho khona suke sihlangene nje sixoxa ngezinto ezenzeka emhlabeni ngabe izinkinga sibhekene nazo empilweni ngabe ubuhlungu esisuke sesidlule kubona noma sisuke sifuna ukudlulisa ulwazi kubantu abathile noma sisuke sifuna ukuqwashisa siphinde silekelele labo mhlawumbe abanenkinga ezifanayo nezethu okanye thina uqobo lwethu kunenkinga sibhekene nazo siye sixoxe nje ke sibone ukuthi sisizana kanjani sibonisana kanjani mhlawumbe sisizana ngokuthi sibonisane sisizana ngokuthi siphana ulwazi okanye sisizana ngokuthi impela umuntu simnika into ethenjebule ephathekayo kodwa isilokhu sawuqala lo msebenzi usize sesitholile kubantu bakithi siyabonga kakhulu nangendlela enikwazi ngakhona ukuthi nihlangabeze ngeke ngihle podcast ka akuyona yami ngedwa noma ngeke ngithi akumina ngedwa ngithi mangikhuluma mase ngiba usizo kodwa ngiyengithembele kunina futhi nje kungeyethu sonke nangendlela ke nje nisuke nikhomenta ngakhona nibeke imbono namhlanje la ngikhona ngisebhizana ibhizana under Eastern Cape ngithi ma ngisebhizana eEastern Cape usuke nje eGoli ekseni ngabo 4 sahamba sasafika njengamanje ke sikhona lapha
Isizathu sokuthi sihambele sifike keBizana ngenxa zokuthi uma wasibhalela wathi uyafisa ukuthi siqhamuke sizombona sike sihlale naye phansi sixoxe kunokuningi akafisa ukuxoxa nathi ngokuba ke usehamba ngesihlalo kukude eGoli sebese cha asilenze iqiniso sihambe sifike yize ke sesimhluphile lokuthi awu wemfana uthe uyeza kodwa ke ngaze ngathi ngizogcina ngifika angibingelele mani njani nisaphila kodwa Yebo siyaphila. Ngisacela ubingelela ababukeli bethu uyichaze ukuthi ubani ungakabani kukuphi isigodi kule ndawo njengoba sengishilo kuseBizana. Sanibonani babukeli basemzansi. Igama lami nguThobeka ngokwamaphasa. La engikhona ngisendaweni yaseRedoubt. Le ndawo yaseRedoubt ke isigodi sakwaMzize inkosi yala uMdishwa. Yeah. Ngicabanga ukuthi namhlanje ngicele iNep Films ukuthi ize ngizokwazi ukukhipha okungaphakathi kimi. Angikukhipheli ukuthi mhlambe kunabantu engifuna abahlukumezeke. Kodwa engikufisayo ngenhliziyo yami yonke ukhipha isilonda seminyaka. Ngisineke nje la elangeni sishiswe ilanga khona sizophola. Nokuthi okwesibili mhlawumbe lesilonda sami sizosiza nabanye abantu kube khona izinto abayifundayo mhlawumbe khona izimo lapha abantu abangayi understand khona ukuthi umuntu uma edlula ebhlungweni obunje mhlawumbe ufila kanjani. Ilokho kuyinjongo yami kakhulu angiqondile ukuthi kube nabantu abazofila kabuhlungu kodwa engikwaziyo kunezinto eziningi ezisempilweni yami ezingaziwa abantu abaningi abantu babona mangihleka bacabanga ukuthi all is well. Yeah. So ngiyafuna ke bazi ukuthi namhlanje lo Thobeka abacabanga ukuthi bayamazi kahle kahle ubani. Yeah. Wathi mosixoxela noma ungifonela sikhuluma kokuqala. Wangibeka esithombeni wathi umfana wami ke ngipartially blind angiboni kahle noma angiboni. So ngiyafisa ukuthi ungivakashele sixoxe ngendlela engakhula ngayo ngendlela engaphatheka ngayo ngaphansi kwesandla sabazali bami nangendlela engagcina ngiphelela ngakhona la ngiphelele khona. Ngingafisa ukuthi usixoxele nje istory usibeke ngendlela wangibekele ngakhona nakho konke ufisa ukuveza emphakathini nezinto ke mhlawumbe ongafisa ukuthi ekusixoxeni kwethu istory kuphi la wena ufisa sikulaphe khona ikuphi la ufisa ukuthi usizakale khona ikuphi la ufisa khona singenelele singababukeli. So nje ungasiqala ekuqaleni ngizobabuzela nje mina ekhaya la ngifisa khona ukubuza imibuzo kodwa ngiyakukhulula uxoxe ungasabi ngikhona lapha eduze kwakho uma ungibona ngithule akukhona ukuthi senginyamalele ngizobe ngikhona nje ngikulalele. Okay. Yeah. Ngicabanga ukuthi istory sami siqale 51 years ago. Yeah. Lapho ngangineminyaka emine ngizelwe. Yeah. Nginomfowethu ongilamayo. Owayenegama loSibongiseni. Sashiyana ngo13 months naye. Yeah. Ngimdala kunaye yena emncane kunami bese kuba nodadewethu omncane ngicabanga ukuthi ngalesikhathi kwenzeka yonke lento. Udadewethu yena wayewusana nje olalele embedeni. Yeah. Umuntu wayesekhona ukubona izinto nokuthi wayehlanipheka kakhulu ilongilamayo. Yeah. Ngoba ngalelilanga kwenzeka isigameko sokuqala. Kwakunobhuti owayehlala ekhaya. Sasihlala endaweni yaseClermont. Kwendawo ekuthiwa iKashembe eClermont. Yeah. Kunemjondolo ke lapha ya. La sasihlala khona. Kwakunobhuti womndeni wasekhaya. Owayisuka la emakhaya eyofuna umsebenzi eThekwini. Yeah. Cishe ke mhlambe uma ngingacabanga okwamanje ngoba mangikhumbula ubudala bakhe kunami mhlambe wayela ku 30 years. Yeah. Ngaleso sikhathi. Yeah. Mina ngineminyaka emine. Kwaba khona usuku lapho uma wami notata ngoba ke sikhule sithi utata thina ize besikhulela ngale eThekwini. Yeah. Kodwa asikaze sithi ubaba utata. Sikhule bahamba ngalelilanga. Baba abantu benkonzo. Ngicela ungayisho inkonzo yabo. Yeah. Le nkonzo yabeyibahambisa ke isikhathi esiningi. So ngelanga babehambe ngalo kunomfowethu engimlamayo ongishiya ngo6 years. Yeah. Umfowethu lo waye umfana ke angazi noma ngizothi waye estout. Kodwa nje wayemuntu okhuzwa njalo. Yeah. Yeah.
ngalelanga uthe mayibona ukuthi abazali sebehambile wasishiya wahamba nabanye abafana wayishonela emfuleni wayodoba Yeah. mayihambile kusele thina la yimi oseqala ukuphaphama kunomfowethu ngagibela phezulu kwesihlalo ngizama ukulayitha istofu sithi siyapheka Yeah. leso sihlalo sawa nami ngoba ngathela ispirit estofini ngithi kwakusasetshenziswa ama primer stove Ngiyakhumbula. ngathela ispirit kushuthi satheleka sagcwala nekhabethe amakhabethe aqala kayihlotshiswa ngamaphepha andlalwa amaphepha o newspaper Newspaper, yeah. so kwavutha lapho ngawa nesihlalo ngasha njengoba nginalesibazi esila Yeah. kulesandla ngangishilo nje isandla sami ongasibuka kahle sinamabala asimhlophe ngokufana sonke Ngasibona. ngasha ke la ekweni kwami lapho kuloko kusha kusho ukuthi kwabe kuqhamuka ubhodi lo ngithi wayezofuna umsebenzi ekhaya ezofuna umsebenzi eThekwini ehlala ekhaya mayifika lapho ke bacisha ke nabo makhelwane ekhambeni komakhelwane angazi noma wayediniwe noma kwakwenzakalani kuyena kodwa ilapha ngibamba khona wanginukubeza ngokocansi Ubani ke? ubhodi lo womndeni wasekhaya Yeah, yeah. umfowethu wayekhona ebuka lo ngithi ngimshiya ngo13 months wayekhala Oh. wakhala lapho waziwazunywa ubuthongo eguqe ngamadolo edunusile wazwalala lo wayenza lokho ayekwenza ngoba wayazi ukuthi akekho umuntu omdala omakhelwane sebehambile wazwaqeda wayeka mase kufika uMaya ekhaya umfowethu wahlanipheka kakhulu ke yena kunami Yeah. umama masefika wamxoxela ukuthi kwenzakaleni angazi noma umama akakholwanga Hawu. angazi noma kwenzakalani ngoba emva kwalokho ngigcine mina ekhaya ngihanjiswa nginikezwe esinye isalukwazi ababesonda naso sakwaNdlovu ngaphakshelwe impahla zami zonke ngaphelezelwa umfowethu lo ngimlamayo nosisi wami omdala bayongishiya kagogo uNdlovu lapho ngihamba ekhaya umfowethu wayikhala uyena yedwa ayikhala owayengafuni ukuthi ngihambe mangifika kulowa muzi ngisasikhumbula isikhalo sami namhlanje Yeah. ngingafuni ukusala lapha ngahlala kulomuzi angifuni ukuqamba amanga ngangithandwa babengenayo ingane entombazane lapho ngangineminyaka emihlanu Hawu. ngaqala isikole ke ngihamba nogogo uNdlovu ngoba wayefundisa kwesinye sezikole zakaMasho endaba zezwe primary Yeah. sasigibela ke ibhasi ekseni la kaKopoletsheni sehle eThekwini sigibela isitimela sakaMasho ngifike esikoleni ngangiyinto eyayihlalezela esikoleni ngikhumbula kahle uMisi wasifundisa ngangimsaba kodwa kushuthi umqondo wesikole ona wawukhona ngoba ngashesha ukukhetha Yeah. esikoleni so ngithe ngisafunda lapho ngalanga limbe ugogo wangishiya wayesikoleni ngangaya mina esikoleni ngasala nomunye usisi waye eqashiwe khona esiza lo sisi wayebhema ibenzini Yeah. lo sisi kwasho ukuthi ibenzini akanayo wabhema sonke ispirit esasikhona endlini ngihlezi naye ngabe ngilambile waphuma wangena endlini yomunye ubhuti owayeqashile khona uthi ubhuti Felix wangena khona wathatha ibhotolo nokudla okumuncwa nginikeza kona ngadla ngoba ngangena choice kuthe mangibona ukuthi anginakiwe la ngangena ebathroom ngageza ngahluleka ukuthatha izinto zokugcoba ku wardrobe zaziphezulu Yeah. ngagcoba insipho Yeah. ngayigcoba nasebusweni ngaqoka yonke impahla yami engangikwazi ukuyigqoka emzimbeni ngahamba nayo ngacusha ngemuva kwase toilet Yeah. khona le yanda ekuthiwa kaMandayeni eClermont ngaphumela kaMandayeni ngase ngiyahamba ngiqonde ekhaya ngoba indlela ekhaya ngangiyazi mangifika ekhaya ngafika umama enza washing ehleze eminyango
ewashele eduze kompompi wangikhumulisa lezi ngubo wayiwasha ngangigqoke ngisho ujazi yonke into enganginayo libalele ilanga sengixhopheke insipho amehlo ebomvu ayike kuthe ntambama wafika ubhuti walapha ngangihlala khona ukuthi ubhuti Musa ezosho ekhaya ukuthi ingane ilahlekile wafika ngikhona ekhaya yebo wajabula ke mase fika ngikhona waphindwa ngithatha wahamba nami emuva angifuni uqamba manje ingane zalo gogo zazi ngithanda zonke wayinengane zabafana kuphela zonke zazi ngikhonzile noma ngiya nabesitolo babekuthanda kuya nami esitolo bangiqoqoshe ngiphathiswe okwengane kodwa mina ngangingakuthanda ukuhlala komunye umuzi ngangithanda ukuhlala ekhaya kwathi kuyisonto babe ngifundisa ke ukusebenza njengengane intombazana njalo ngesonto mina ngivuka ngikhipha ipolish kuveranda yebo wakupholishwa ngopolish omnyama ngivuka ngithatha ibrush ngikhipha upolish ngithe ngisakhipha upolish ngamenyezwa komunye umuzo ongezansi kwamakhelwane kwakuyikahlophe yebo mabe ngimemeza khona bangicela ukuthi ngiyobiza izingane zakhona khona umuzi ezazithunywa kuona ongenzansi yebo ngahamba ngiyobiza lezi zingane mangifika lapha kulomuzi ngangiyingane ke namahloni kakhulu ngalongilunguza eminyango wakhona ongibona kubona ngamkhweba wayeza kimi mayifika kimi wafike ngamtshela ukuthi niyabizwa kuthiwa Sheshana wathi kulungile ngisawubiza abantu emayingene endlini kwaqhamuka umfana owaye umngane weLasbon yala ngihlala khona lo mfana ayangambona efikile eze kuEric wafika lo mfana wathi kuthiwa akazongibiza kwathi ngoba ngeke ngambona umngane kaBhuti Eric nami ngahamba naye kanti masifike emgwaqweni akazi ukungikhomba ngasekhaya uzongikhomba kwenye direction maye ngikhomba kule direction wafika nami endaweni enezihlahla nje zokukhwebezana yebo ngalazo ukhwebezana ya wafika lapho wangikhumula iphente wanginukubeza lapho kuyabonathi indawo mhlawumbe angazi noma kwakutoilet wakuyona noma kwakuchithwa amakaka ngoba ngasuka lonke ngemuva lami nje ligcola amakaka nekhanda konke la isiphundu sengihamba ngekhaya ayikho into engangenzi yona bona leyo ipicture ayisitheli noma sengifisa ukuthi ngiyikhohlwa angiyikhohlwa nangelilodwa usuku ukuthi kwakwenzakalani wayengivulela ummese ke lapha ethi ngalinge ngikhala into eyangimangaza kwakunemjondolo la ngenhla abantu belokhu behla benyuka angazi noma babengaboni noma mhlambe ukuthi umuntu mind business yakhe angazi wangidedela lapho ngagoduka mangifika ekhaya ngasaba ungena endlini ngahlala la kuveranda eminyango ubhuti aphume endlini ubhuti Musayo Ntombazane ubuyephi ngithi mina bengithunyiwe la kaHlophe athi yena kade parish lakho libanda manje kade sikucinga singawazi ukushonela angeniswe endlini mangena endlini mayiqale ngineza ukudla akudleki ngathi ngaphalaza ngoba lo muntu ayikho into ayingangenzisi yona kongathi ngingaphalaza uma sengizama ukudla ubhuti ngosana notice ukuthi kunuka amakaka la endlini athi kimi Ntombazane ukhishwa isisu yini ngithi mina cha bhuti uyingcolisile cha bhuti athi mendlule emva kwamaye mani nanka lamakaka abonela ikhanda esiphundu hawu Ntombazane ubani okusemakakeni ngithule athi asambe sogeza angithathe masifike ebathroom ngangijwayele ugezwa uyena mangesikoleni yebo uneminyaka ngalesikhathi ngineminyaka u5 hawu wayengeza mayengeza ubhuti engifaka kubhavu wayengeza angezela emzimeni abesethi ke manje angiqojame ngigeza inkomo ngiyigezeke inkomo bese yangikhipha emanzini angigqokese namhlanje athi mengikhumula ingubo yami igcwele amakaka yonke la ngemuva ahlale la phezulu kubhava angicenga ukuthi kwenzakaleni abeloke ethela amanzi engigeza engincenga kodwa ngingakwazi ukusho ngikhala athe esuka ubhuti abona ukuthi la amanzi abomvu yigazi athi Ntombazana kukhona okwenzakele kwena ulinya zobani hayi ngingaphume neqiniso athi ngizoze ngibiza amaphoyisa ke manje ulinya zobani ngithi mina bhuti ngicela ungawabizi uyamkhumbula umfana wafika kuBhuti Eric la ngelanga elukuthi
wafike wathi mayebona mina la ekhaya wathi awukanti sekunengane entombazana wathi yena yebo ngithi uyena ke othe ngiyabizwa la ekhaya washo ukuthi uyamazi ke yena Yeah. waphuma wayoxoxa ekitchen wafike wasibeka istory ke ekitchen ukuthi usekwenzeke lokho ngalala ke lapha embedeni inhlungu zingiphethe kwaze kwafika umkhulu babe kwi separation nogogo kodwa naye wayengithanda wayengabuza ukuthi ingane esuka phi le Yeah. umkhulu wayefika ose inyama nabangani bakhe ngoba wayeyiphoyisa yena wayefika namanye amaphoyisa abose inyama eminyango bayiphuzela ubhiya angithatha angigone angibekela ngidla inyama mina babephuza angiphathe lokujuice Yeah. ngaleli langa umkhulu wangimeza waziwadela intombazane kwathi uyilele so emva kwalapho kuthe makudlula izinsuku ugogo lokho engishiya ekhaya esikoleni ngabuya ngeqa ngaye ekhaya ngithe mase ngifika ekhaya ugogo kusho ukuthi wabaxoxela ukuthi kwenzakaleni wasethi hayi kusho ukuthi ingane ayijwayeli ukuhlala lapha asiyeke ngabe ngiyagoduka ke ngaleyo ndlela Yeah, phindele ekhaya. ngaphindela ekhaya ngashintsha ke nesikole ngafunda eClenaville eClermont manje ngangabe ngisaya kaMashu Yeah. kwahamba isikhathi udade wethu lomdala mangena 6 wathola umntwana Yeah. sekungifikela manje ukuthi nalokho yakwakhe kona ukube kuthiwa abazali babekwazi ukubona izinto kwakuyi abuse ngoba wayeno 15 years ukhulelwa kwakhe ubaba wayemkhulisa kwakubaba omdala ke sasihlala eMjondolo Yeah. angifisi ke namanje impilo yaseMjondolo nangephutha udade wethu indlela ashawa ngayo ekhaya ekhulelwe umdala. yebo indlela ashawa ngayo abazali bemhlanganyela bobabili angazi noma imina ngedwa wayekubona lokho noma khona umunye wayeyibona leyo nto kodwa ngangikhala ngisaba kodwa ukukhala ngimemeze ngoba izojika ngami induku emva kwalokho uthe masezela ingane waxoshwa ekhaya nalokho futhi kwaphinde kwangilimaza emqondweni ngoba uxoshwa nje usezela unengane uyancelisa eThekwini asinalihlobo nomalume engangibazi babili kuphela babevamise ukufika ekhaya ngangingazi ukuthi kuhlalekile nje nginomalume abawu8 kodwa babebabili sasinabo eThekwini ababevamise ukufika ekhaya kodwa ukuthi babehlala phi nabo ngangingabazi into eyenzeka njalo makuphaka ukudla ngangithatha okwami ukudla ngijikele emva kwendlu ngiyokupha yena ehlala ezihlahleni zodakiwe lapha emva kwendlu nengane ngimnikeze lokwami ukudla ngibuye ngizenza umuntu ongasuthanga angivela ukudla ngakunaki ke mina ngisakhula so leyo into yangihlukumeza ke kwaze kwabe uzocelelwa omalume bakhuluma nobaba ukuthi abuyele ekhaya Yeah. ngakhula ke lapho kuthe mangineminyaka ewu8 ngaba nomkhuba ukuthi mangibuye esikoleni ngihambe endleleni ngikhathale ngihlale phansi ngizunye ubuthongo ngiphaphama emva kwama-hour athile ngoba ngikhumbula ukuthi leso sikhathi ngangifunda esikoleni saseMaromeni eSetop Rank eClermont khona ngiqhamule erank mangisuka esikoleni ngishona eNdunduma ekhaya kwase kuyisendunduma Yeah. ngifike ngilale lapha erank yabona lamabhodi amakhulu okuadvertise Yeah, ngiyabona. kukhulu utshani obude obungaka phansi kwawo ngifike mina ngihlale lapha esikhotheni futhi ngangayicabanga indaba ukuthi mhlawumbe ngaba nenunu engangidlala ngangifike ngihlale lapha emva komama la abadayisa erank ngihlale lapha ngizunye ubuthongo ngilala ngiphaphama ngalesikhathi kubuye abasebenzi kube imangigijima ngigoduka lapho ngilambe ngiyafa ngihambe ngiyofika ekhaya ngelanga lokuqala ubaba wayengekho Yeah. ngafike ngathethiswa kwadlula ngelanga lesibili ngahlangana nomunye ubaba mangivuka nje lapho wayegqoka ama-overall agcwele upende Yeah. kubonala ukuthi ke la esebenza khona isebenza ngopende ngathi wayeqhamuka ngase-New German Yeah. lo baba ke kusho ukuthi masihamba sijika ikhona elilodwa indlela yethu beyinya bese qala ungikhulumisa masingezansi kwesikole eClenaville ukuthi hayibo kanti uyangakuphi bese ngiyamtshela
athi osiyangandawonye sihambisane uthenga umbila la endleleni wangihlephulela ngihambe ngidla nami umbila osiwe sahamba ke nalo baba uyangixoxisa ke la endleleni nami lokho ngiphendula lokho akubuzayo masifika ngasesitolo esingenhla kwasekhaya yena aphume ngo left waso mina ngiphume ngo right kona lezi indlela zombili ziyaye ekhaya kodwa ngijwayele lephuma ngapha ngijwayele ukuphuma ngapha ayike sihlukane lapho ke ngikoduke ngifike ekhaya futhi nakulokho ngithethiso ababuza ukuthi ngihlala kuphi njengoba ngifika ngalesikhathi into ayenza uma wami engangayazi ukuthi mhlawumbe uyenziswa yini ukuthi njalo mangifika late wayengilalisa phansi angiginqe abheke inkomo ukuthi isaphelele yena ngazi ukuthi yipi la ibheke ukuthi iphelele ngoba uyazi ukuthi ngidlulephi lapho angitshela ukuthi mina bengidlalwa uBlack Malipatile nabafana so ngiganga ngenkomo angincinze la emathangeni ngize ngibe nezilonda ngikhohlwe ukuhamba njengoba ngimhlophe nje ilonda zami zazize ziphuma ubovu kuthe kusuka lapho ngosuku lesithathu ngaphinde ngahlangana nalobaba futhi mangivuka lapha ngoba lo mkhubo wokulala endleleni ngangawuyeke ngangikhathala ngivele ngilale mangisuka lapho lo baba ngihambisana naye namhlanje lo baba angipha uswidi wayehamba edla upeppermint angipha uswidi ngihambe ngidla ngilo ngigijima ke la emva kwakhe ngoba uyashesha yena sithi masidlula ngase groundini eNdunduma athi yena ufuna namhlanje ngiyobona lapha ehlala khona hayi sihambe sithi masifika kule sitolo esihlukana kusona kuqhamuka umfowethu esongifuna lo engimlamayo uqhamuka ngaleli side elihamba lo baba yena kwayithanda le ndlela vele mayiqhamuka umfowethu athi wena uhlezi kuphi kunini ekhaya ufuna ngithi ngakaphendula phendulo baba hawu owakini athi yena yebo wasekhaya athi yena hayi sokumngani wami lo ngijwayele ukubuyisana naye mangibuya ngiyaye ngimficela endleleni ake masihamba ngalendlela ke vele umfowethu yona indlela avamise ukuhamba ngalo baba phinda sipho uswidi umfowethu wavela shaya isandla mangithi nguyuse emlonyeni shaya isandla lo swidi yowa lapha esikhotheni alilahle nalo wakhe masifika lo baba kanti uhlala sihlukana somgwaqo nje kanje uhlala esitendeni esingenhla kodwa mangaphambili kwasekhaya masifika la abasebenzi babuye emsebenzini bahleze eminyango afike lo baba ayovula eminyango bathi bona hawu wabuya nezingane namhlanje athi hayi izingane zami lo baba mayefika evula eminyango ufuna ukungiphusha ngekhanda ngene ngaphakathi uthe mayengibamba ngemuva engiphusha ngaphakathi kwasho ukuthi lo engimlama usetime ekudala ungidonsa hlwinge engalwaphuma nami wathi wena siphuphundini uzokwebiwa la sahamba masifika ekhaya hayi ngalelo langa ngishawanga kanje ubaba wafike wangishaya ngekheni yaphuka yaguga yaphela wadonsa ipayipi leli lamanzi wangishaya ngalo wabona ukuthi akadelanga lapho angithi ngasikhathi engishaya kukhishwe kwangane kwanendlini uyena noma bakhona la endlini uthe suka bethatha intambo wangibophela la emanqineni wangibhekisa ikhanda ezantsi wangihenga lapha phezulu emaplangweni lawo ophahla ngithe lapho sengiyeke konke sekuyivuzela nje amathe namafinyela konke kuhlangene sengiyekile nokukhala kusho ukuthi angazi kwenzekani kwavuleka isicapha kancane ngani khona ubaba next door ovela emsebenzini uzobona makulenga ingane yena uyitshela ukuthi ngiyayilengisa mayifika athi hawu maphasa uzobulala ingane kanti nikhona la endlini uyazi uzoboshwa ayithulele nje angethule lapha lo baba waqashula lo ntambo wahamba namoya nami kwakhe engibekela ihlombo afika wathi kumkakhe akangithela amanzi ngigeza wangithela intambo yaseyiqala ukungena la emaqakaleni wathi angithela amanzi ngigeze ngiphakela ukudla ngidle naloko kudla kwangadle kwangani ngiyaphalaza nje emva kwalokho kwahamba isikhathi kuthe ngisafunda lapha emaromeni ngalanga limbe umama wayeyodede esesibhedlela lezi ingane ezincane zayidlala eminyango ngoba zazingangena esikoleni lo ngilamayo waye esikoleni nganginomkhuhlane ngalelo langa ngangaya esikoleni ilapho ke
Qina mama. Inkinga angaze ngiyixoxe lento sele kungaba khona. Ilapho baba anginukubeza khona. Okuzalayo. Ngathi mangikhala wathi ayikho into engiyikhala ngoba lento ngiyijwayele. Ubaba okuzalayo ke manje. Angazi ukuthi uyena ongizalayo mina. Andakakwenzanga kwaba kanye. Njalo nje masisele naye bengekho labadala. Wenza lemkhuba. Wayenza lo mkhuba. Kwase kuyinsakavukela nje umchilo wesidoba. Ngiyaqala ukusho lokhu impilo yami yonke ngoba bengazi ukuthi ubani ozongithemba mangisho. Ngoba umama wayehlalelwa nami ethi ngidlala nabafana. Mina ngikwazi ukudlala nezinye izingane eminyango. Stage sami sobungane angazi ngasijomba kanjani. Uthe kuhamba isikhathi wahlupha kakhulu lo engimlama ebaleka isikole. Yeah. Waze waboshwa cishe wayenala ko 12 13 ngesikhathi eboshwa emajaldini ehamba nabanye abafana becosha amakhopa. Yeah. Ubaba wahamba wamkhipha ejele wasethatha isinqumo sokuthi akasibuyise size emakhaya. For the first time uze sazi ukuthi khona enye indawo yokuhlala. Ngoba impilo ebesiyiphila bekweyasemjondolo emjondolo nihlala namhlanje la kusasa senihlala lapha. Yeah. So masibuya siwela emakhaya. Mina nomfowethu lo ngilamayo ithina sakujabulela ukuhlala la emakhaya. Yeah. Bonke abanye abanye bebuyela one by one eThekwini thina sikaze sifisa ukuphindela eThekwini. Sasihlala la emakhaya sobabili. Ize kona ngangisaba la emakhaya ngisaba utshani ngoba kunezikhothe eziningi ekhanjwa kuzona. Yeah. Kodwa sabekezela sahlala. Selokho ke ngaba nempilo engasile ngilokhu ngigula. Kune story ke ngangihlale ngisizwa uma wami sixoxa mangabe kufika mhlawumbe umunye wodade wabo. Yeah. Ngoba mina ebusuku ngangingabi nabo ubuthongo ngokwanele. Ngangalaliswa kweingane zonke ingakho ngangizela nasemini. Yeah. Yeah. Kokufanele futhi. Ebusuku nje ngangalali mina. Istory engangijwayele ukusiza uma wami esixoxa indlela ahlukumezeka ngayo emzini wakhe ayiganele kona. Indoda ihambile engayazi ukuthi yashonaphi. Wahlukumezeka waze bamxosha emzini bamthatha nezingane zakhe ezimbili bamqhuba baya kubo. Yeah. La ingqondo yami ayifika ilale khona ukuthi mayeqhutshwa nezingane zakhe ezimbili mina ngangikuphi. Ya leyo nto ayifika isithele kumina ingqondo yami ayingasebenzi kahle. Ngoba wayixoxa athi hayi uyisana omvuzo wabuya uthobeka egijima eminyango ngangigijima ngangikuphi ngoba waxoshwa nezingane ezimbili. Yeah. So ngangakwazi ukuhlanganisa istory. Yeah. Naloko okushawa ngangakunakiswa into yodwa ukuthi nalo engimlama wakwashawa naye waboshelwa lapha phezulu ebuye egangeni. Ngangiumuntu ke owayethanda izingane ezincane ngiqoqa izingane zomakhelwane ngiphela mina ngikwazi ukudlala ngaphandle. Yeah. Ngiqoqa izingane zomakhelwane ngifike la ekhaya ngiyigeze lezo ezino 2 years. Even ngisho nokuno 6 months ngangikuthatha. Ngikubelethe ngibageze la ekhaya nabanezilonda ngibachuba izilonda lezi ngibagcoba umuthi okhona la ekhaya. Yeah. Babe bahle ingane zisheshe ziphole izilonda zabo. Kwaze wathiwa ekhaya hayi kusho ukuthi angeke azabathola abantwana endlela abathanda ngayo. Yeah. Iyona ndlela engangizama ukuhila ngayo leyo. Kuthe kusuka lapho I think bengino 17 years. Sengisiyekile isikole ngoba ngigula. Yeah. Kuthe maku December umama wathi uyongishayela iPassport wakusana ama passport leso sikhathi ama ID engakabikho. Yeah. Wayongishayela iPassport nomfowethu wayeclever kakhulu ke lo ngilama ngoba uyena oqala wayifuna iPassport. Yeah.
wayazi ukuthi wenza mina angazi lutho ngapassport. Sahamba ke kangangoba ama passport wethu sineminyaka elinganayo sobabili kwafuneka ngikhuphule iminyaka ngibe no 18 naye njengoba no 16 abe no 18 ukuze sikwazi ukuthola yebo saba nonyaka saba abonyaka owodwa ke sathola ama passport kanti ngishayela ipassport nje sekuyophiswana ngami final. Kuthe mangifika ekhaya akubanga isikhathi eside uma wami sihamba lapha edrobheni ke ulokho ebuka amaringi ke ewalinganisa athi angilinganise nami ngilinganise yabona impilo yami yonke angaze ngiziphuphe ngiwumfazi womuntu angaze ngizibone angaze nje ngibe nomfanekiso wami ngithwele iduku ekhanda noma ngifake iringi esandleni kodwa sawalinganisa ngalela langa ngisho nalapho uma kulakha iphakethe angaze ngiwagqoke mina masifika ekhaya kanti uyithengile emva kwama ngibonanga hayi safika sahlala ekhaya wangithengela enye ingubo yayipink yayinde nenye two piece yakwakwe yewulu ayike masifika ekhaya kwabuya ubaba emsebenzini mayebuya wathi ke lolihambe sizolihamba ucela la siyakhona yonke into ekuthiwa ngisho njengoba injalo ngabe ngingazi ukuthi ngizosho ini ngathula ngavuma ngoba ke ngangenza yonke into abazali ababethi angiyenze masifika kanti siya kandaba zabantu Home Affairs yebo kusondaba zabantu esa operator ngaphakathi ko magistrate masifika lapha nako ke sengimiswa lapha ngeyawo nalobhuti engijwayele umbone esontweni esingazani nayo kangako kwathiwa ke ngangifunga ke emva kwemanje ingifungisa lapha ukuthi ngishada naye ngashadiswa ngaqeda ubaba wasayina zonke izinto masisuka lapho safika ekhaya kuphekiwe kamnandi kwadliwa idina nalamadoda amabili angiyazi kwakuyazi ke leyesibili lenenye ngiyibone esontweni mase kuqediwe lapho kwathiwa ke sengihamba nalamadoda impahla zami ngaphuma ngiyiphethe ngoplastic akwa checkers ngifake ekhwapheni ngoba zazi ngeyiningi ngahamba nalamadoda sehla kwenye indawo ukuba bengibona bengizonikhombisa lapha esasiyakhona ngoba kula ngaphesheya sahamba sehla kwesinye isitobhe ekuthiwa semanqofoza lapha ngashona emfuleni nalamadoda sakhuphukela kulomuzi ngahlala kulomuzi kwafika isikhathi sokuthi kulalwe angazi ukuthi ngilalaphi le ndoda yalala nami lapho ngangazi ukuthi ngenze njani angazi noma ngizokhala kuzwe bani ngizobaleka ngishonephi emva kwalokho ngavuka ngagoduka ngathi ekhaya mina ngifuna ukuhlala lapha kulowa muzi wathi uma wambuyele emuva ngabuyela emuva ngoba ngangena choice njalo ngangilokho ngiya lapha alokethu uma wambuyele emuva njalo mangibuya ngaze ngakhulelwa ingane yami yokuqala ukukhulelwa kwami ingane yokuqala ngangihlala ngekhankhala ngiphila ngeinyembezi kwaze kwaba ngiyateta ekubeletheni kwami uma wami waphoqeleka ukuthi ingane ayithathe kimi ngoba ngangengikhona ukulala nengane wayithatha ingane ngangithi ngiyayincelisa ngingakwazi nanokuyincelisa ubisa ngaze ngibe nalo lokuncelisa ingane wagcina eyifundisa ibhodlela ingane iyancela ibhodlela yayihlala kuyena ngoba indlela ayikhala ngayo angithola ingane yomfana lapho uyise wayo ke wayifuna ingane yentombazana angikhumbuli nje nangelilodi langa akaphatha ingane yakhe nje ayigone kahle ingane ekiloko ihlala ekhaya mina kufuna ngibuye ngihlale la emva kwalokho ngakhulelwa ingane yesibili zishiyana ngo12 months exactly lezi ngane leyesibili ke ilelele kuleli libe elanga ngaphambi kwezindlu leli elikhonkiwe yini na leli libiyela leli elikhonkiwe la okay isibili ke le ingane yesibili ke le yayintombazana uma ungabheka izithombeni lapha endlini uzobona intombazane empofu kakhulu iyo ke lelele lapha ngayibeletha ke lengane nayo futhi uma wami kwaphoqa ukuthi akayithathe wayithatha ngahlala ngoba ngangenayo nanomuntu okungibonisa ukuthi kumele uprevent kumele wenzeni kwaphinde kwahlala ingane yesithathu
makuhlala ingane yesithathu ngayibeletha nayo kwakunama complications kakhulu ke kulesithathu kangangoba babethi ihlezi emanzini iyona yodwa ke ingane eminyama la ekhaya ngayibeletha lengane yesithathu mase ngiyitholile na eyintombazana naye lama lentombazana emqondweni wami ngilokho nginayo into efuna ukuphindela esikoleni yabona ke kulomuzi engihlale kuona ngishadisiwe ngalendlela engishade ngayo angifuni ukuqamba amanga uma ungangibuza usuku olulodwa ekuthiwa ngiyalikhumbula kwake kwabamnandi not a single day not a single hour not a single second ngajabula ngalo kangangoba into ebengikhule ngiyazi abantu bebengibuka njengomuntu okhohlakele kakhulu bengithi mangiqhamuka abantu abadala hayi intombazana indaba uthukuthele kangaka uthukuthele ngibe ngingazi ukuthi ngithukuthele ngeliphi so kusho ukuthi intukuthelo ibihlala ikhona ebusweni bami kufanele so kuthe kusuka lapho ngafika ngahlala ke ngake naye lo baba ukwakha kwami la kule nxewa lapha ngasesangweni mowehlela ngezantsi indlu esasiyakhile lapha yakwe ngezitina zodaka yebo yakwe ngezitina zodaka waye umuntu ozisebenzayo and imali eyenza but ngicela ukusho kanje ukuthi imali wayeyibophela ngaphambili ngizama ukuhloniphisa lento ayiphila ke lendlela wayiphila ngayo ngoba mina ngangiphila ngokuthi uzothenga uplastic namhlanje uzodliwa namhlanje kusasa uzobuya nowakusasa ngingangoba ngingaka nje angikwazi ukuthi nginikezwe imali kuthiwa ngiyokwenza igrocery uhluleke ukungiphatha kahle sengiphuwe ngetray engakaza akhiphe ngisho ichwane lenkukhu ekhaya ngalobolangenza ngalutho akukho ngisho umkhongo ngangamkhomba bathi kwakumkhongo wakhe angazi wayezolobola kanjani ke so emva kwalokho ngihlalile nalo baba la ekhaya and iminyaka engihlale naye ungayibala nawe ukuthi mingaki from 1987 December kwakumhla ka12 ngikhumbula kahle kwaze kwabe ngiyahlukana naye uyaboshwa uboshwe ngo2002 lapho ngizele khona ilasbon yami uma eboshwa uboshelwa statutory rape ngoba wayethana nezingane ezino 14 years ezincane la komakhelwa njengoba ngifike ngaka ngihamba nale ndoda la bazi ukuthi ngishadile abazi ukuthi sihlala kanjani kona wayethi umuntu methi mase sincama kimi ngizwe umzimba lunyakazela yazi kodwa ngiphinde ngiyikhuze ngithi lo muntu akazi lutho ayi ngithule ngigwinye kunjalo kuthe kusuka lapho ngesikhathi uzongixolela ngokuyixova ngisho emuva ngisho phambili ingqondo yami sithanda ukukhathala kuthe makusuka lapho ngesikhathi eqonywa ingane yokuqala angifuni ukuthi kwakwe yokuqala kodwa lapho ngimbhaqa khona nengane eno 14 years angeke ngiwizibize ngamagama lezingane ngoba ngivikela zona ngithe lapho ngimbhaqa khona ngamtshela ukuthi ngamhla uhulumeni wakubamba mfana wami uyoze alahlukhiya kude manje lo muntu olala nengane no 14 years mina kuqala ungishiya ngo6 years so uthe mase ebanjwa kulaba nje kuyona ingane nalapho babembopha ngoba lapho kwekulezo ingane kwaganga unini wayesasazela ngeingane ngoba ke vele izibhajwa kwezudlayo wabanjwa lapho ke naye uma walezi ingane kahle kahle wayidayisa ngazo ngoba namanje impilo ayiphilayo ayiqondile emva kwalokho kanti kuzothi kusuka ngathi mase ngiyizwa lento ngabona ukuthi la ezinganeni ikhona into ebaphatha kabi le engane yami le eshone ino 13 years before ishone le ngane yanukubezwa ngokocansi ino 8 years inukubezwa u-cousin brother wami wefamily nje yakadlamini ono 25 years yayihamba nale ncane zihamba zombili ila kwaqala khona itrauma yale ncane ngiyazi abanye abantu bangibuka njengomzali mhlawumbe ongakwazi ukuqeqesha
nani njengoba ingane yami idakwe ibhema yenza konke mina ngaze ngiphuza ngaze ngibhema Yeah. kodwa lezi zinto ziyibuyela manje kodwa itrauma yami iqala ngalesa sikhathi eno6 years ehamba nodadewabo udadewabo edlwengulwa ilomfana waye umzala wami Yeah. lapho umama ngangingekho ngiseThekwini mangibuye eThekwini angixoxele sekuphela inyanga ingane yenziwe lento ngithanda ukubonga kwabomthetho ngaleyo case ngoba ubulungiswa ngabuthola yize umntana wagcinelele lapha ethuneni ngenxa yetrauma ngoba kuleyo case icase yakhe ngayo ivula mina same day mama ngitshela ngayo ngathatha umntana wami ngashona epolice station bafike epolice station basithatha basisa kudokotela esibhedlela udokotela wa confirm ukuthi no penetration yenzekile emntwaneni noma engasezukuthola lutho ngoba kade ingane igeza Yeah. njengoba elele lapha kulela liba zimbili izinto ekufuza ukuthi zimlalise lapha Yeah. kungaba yilumbo plus itrauma wayenayo ekhanda Borweni. yeah Kufika kanjani la esekuthi khona ke manje ubusuganile la ekhaya yeah ekutheni akushiya ubaba ukushiya ngamuphi unyaka kufika nini la usucina khona ungasaboni kufika kanjani la usukhona ususehlalweni ubaba la ekhaya uboshwe cishe beku 2002 ukommitha kwakhe crime yeah waphuma ngebail nalapha ephuma ngebail mina ngangaphumule emadlebeni wami bangathi yonke into ingami ngazincama ngavuka ngabo 3 kumnyama ngawela umpula la ngaphesha ngashona la enzansi akhuphela lapha komunye umzala wami ngayoboleka imali yakhe ebail 1000 wanginikeza ngabuya lapho ngahamba ngayomkhipha waphuma ngesikhathi kushona umntwana ungaphandle ngebail ngesikhathi kushona umntwana samthuna umntwana kuthe sesimthunile umntwana wabuyela ngaphakathi 2003 wagwetshwa mayegwetshwa wanikezwa ulife sentence ngaleli langa egwetshwa ecourt babengekho abamangale abantu ababekhona kwakuyimi noma wami ecourt kwangekho umuntu omunye icourt nje yonke kwaku empty wagwetshwa sabuya lapho excuse before agwetshwe njengoba wayesesitokisini eMzamba eKhasini ukuthathwa kwakhe engaphumi lapha mina ngaba involved kwe-car accident for the first time lapho ukuze ngiqhume la isilevu lesi ngaba kusenamabhodlela la angakhishwanga ngashayeka lapha itekisi lashayisana nelinye kwaba uhead on nje drying so ngangivela kuyena ehlele eboshiwe ngiyothatha cellphone yakhe ngiyothatha impahla zakhe ulo baba lapha ekhaya njengoba esejele akayeka ngihlukumeza ngoba esejele kuthe ngo 2006 ama comrade athi kimi kwakhona icomrade elaliyeke ukuba iCDW ngalesikhathi okusanda kwakho ama CDW so layeka ke leli comrade la bathi ke endaweni yakhe akungene mina ngoba ngibona ukuthi ngine potential ukusebenza ne community ngabe ngingasebenza ngaleso sikhathi sekuphele nento ka UNDP engangiyenza UNDP kwa United Nations Development Program eyayiqhubha la iyo ke ngaqala ukuthola into ekuthiwa imali esandleni sami kweyami lapho ke ngangondla ingane ke kukhona nalezi ezingenabazali angikwazi ukudla ngedwa usiza into engakwazi ukuyibukela so ngangilekelela nalezi ayingane ngikhumula ukuthi ngiyothenga icathulo zabo ngathi ngaqhubha itroli ngoba zazi u8 lezi ayingane so ngathenga ke ngomholo wami oqala ngilo ngithenga ukudla ngabazamela itifiketi lezi ayingane zaze zahola imali ye-foster care grant emva kwalokho ama comrade athi angiletheke izinto zami ngayenza saving abanika baphinde bangibiza futhi bathi no sicela uze nomunye umuntu ozongena kule ndawo ngaba nalokuthi ngaphakathi kuphinde kwathini futhi ngoba nami umsebenzi ngolambela hayi kodwa ngaphinde ngathi hayi iANC ngayijoina voluntary la ngiyeke
ngayeka baphinde bathi angilethe wesibili ngabaletha labantu abawu2 ba-interviewer wawina lo oqala umfana engangimsile emva kwalokho ngahlala edolophini mina ngisebenza kanti ama-comrade aplana ukungifaka kwi-council ngithe manje ngizoba lo bengi-approach abanye comrade Maphasa senze njani sikulekelela wathi ungathani kwathi ngalo msebenzi ngawubona kusisi wami omdala ngabona ukuthi uyisicefe somsebenzi kanti ngeke ngikhona ukwenza lento ngabaleka ngohlala kuyena eThekwini waphela u3 months ngilekelela yena lapha kupreparwa kunama preparations ama-BGMs kuyokhethwa amakhansela ngamlelela ngathi hayi kushuthi emakhaya sekudlule mangibuya kanti angibuzange elangeni ngabuya kusaqalwa ngangena ke ngalowo ndlela nga-accept makubonakala ukuthi igama lami liphezulu kulabantu abamithe i-threshold ngabona kushuthi i-ANC yangidinga ngempela nga-accepta ke so lo baba yena ngesikhathi lapha ungibhalela incwadi kukhona izithombe kayiphathelwa yengane zami ziyombona ejele ezemoto engangiyithengele oqala yayime la phambi komnyango kanti ngesikhathi engekho yena nginomuntu engithandana naye lo muntu engithandana naye angimqalanga manje njengoba engekho ukuqala kwami ukungena estagini lo muntu wangishela sasifunda naye isikole kodwa kwasho ukuthi ngalesikhathi engishela kwakungakasikime ekhanda naye ngihloniphe engibona ukuthi ngingane yena kungishiya ngo8 years engibona ukuthi ngingane akazalale nami kanti ekhaya bazothi bangabona leyo nto bavele baphisane ngami bawushadisa ngazama imoto ngaleso sikhathi eyami imoto angisenayo ngaboleka imoto kwelinye ikhansela ngafaka upetrol ngenza konke bahamba bayemthatha bayombona bamphathela izithombe zale moto engiyithengile imoto la egcekeni kanti ngebhadi lo muntu engithandana naye ubewasha imoto ngesikhathi ngishutha lezi izithombe abayiphathayo zinaye phakathi waziframe kahle izithombe kushuthi kwafika kuyena noma ngomakhelwane laba abathanda indaba bamtshela ukuthi kunomuntu omfundisa ukudrive hayi wangibhalela incwadi evuthayo wathi kwalezo ingane kushuthi akuzona ezakhe ezalomuntu washa yonke into ngayithulela thatha incwadi ayifaka edrowini waphindwa bhala esibini nakuleyo futhi engithuka athatha incwadi ngayifaka edrowini angaze ngiphendule ngisho eyodwa incwadi kodwa isimanga sento kushuthi angazi noma ngizothini uyangibhunga kodwa la ngaphandle nalabantu abawomakhelwane abathanda indaba khona into abayikhuluma ngami ngizoyithola makukhona omunye umama oshonelela ufonela mina kanti lo mama wakwafona ekhuluma naye ngefoni yami manje yena ufona le number yami le number kweyomkhandlo uzitshela ukuthi ufona lo mama usenonyaka eshonile akamazi ukuthi akasekho haya vela khulume ngizwe futhi ukuthi hayibo kukhulu bekuplanwa ngami la ngoba bayamlekelela ukuthi mayibuya bazoncenga mina bona uzobuya azohlala la kwakhe kwasha kwacima kwavutha bayifunde lento yalomuntu ohlala la yena iphahluke lento kimi ngithule ngimamele ngaleso sikhathi ngizongena ka Shoprite emarket ngisuka eworkshop mangizongena lapha ka Shoprite ngifika ngithi mange ngizokwehla emotweni afone ngivele ngihlala emotweni ngilalela kuthi masekade ekhuluma ngithi mina uyazini ukuthi ukhuluma nobani kade ashona lo muntu athi yena hawu kanti ubani ngithi ukhuluma noThobeka athi hawu bengazo acishe ifoni ila ngabona khona ukuthi abantu labangizungeza ngochuku bazinyoka nalabo bengithi ba close kumina kangangoba impilo yami yonke sengiyabona ukuthi umngane urongo kangakanani yezwe umama wami wangikhulisa ngendlela wangikhulisa ngayo wayehlala ethi hey obhulula ngibafuni sengiyabona manje ukuthi obhululu benzana empilweni yomuntu so umngane akalungile uthe suka lapho ke njengoba ehleli lapha ejele maye phone ungicela izinamba zabantu abala kumakhelwane ngibuza ukuthi awucela ngani izinamba zengane zakho ngoba sinawo amafoni ubonda nini nabantu abakho noma ufuna indaba la eminyango ngelinye ilanga wangihlasele ngibuza ukuthi indaba ngithi ngizoshintsha izingane isibongo okokuqala sikhuluma iqiniso akaze ngilobole angikhishwa ngekhaya ngenyongo mina angamkelwanga kubo ngenyongo so angisiyo umfazi iclean nje leyo into so abantwana bami bengamele ukuthi babiza lesibongo sakhe
kepha emqondweni wami nganginayo into ethi angifuni baluze identity lapho ngangingazi ukuthi nami i-identity ngiyiluzile already. Yes. Ngoba ngangazi ukuthi mina ubaba lo ngendlela engangimthanda ngayo ngiyingane ngangizitshela ukuthi ubaba wami. Yeah. Ngangingazi kodwa ke izinto azenza empilweni yami zangenza ngabona ukuthi cha kukhona ungahlangani kahle. Kungani lokho uthi wawuthi ubaba kanti kwakubani lo? Kwangesiyo ubaba wami. Mina into engiyifelayo njengoba ephisana ngami wayengafuni okokuqala ukuba nethuna levezandlebe kwakhe. Okay. Ingakho umfowethu wamlahle eThekwini ngoba mina nomfowethu lo ngilamayo sizalwa indoda eyodwa. Nafika noma wena? Safika noma wethu ngalesikhathi yena esebuye kulahlekeni. Oh. So mina nomfowethu sizalwa indoda eyodwa. Asizalwa wafika ekutheni akunyukubeze lo baba. Yebo. Njobe enza lento nje wayengenanembeza wayenza esidwedweni nje angasazi ukuthi sihlalelani kwakhe. So ukuze ufike kuthiwa usu blind manje kusuka kuphi? Uba blind kwami ngokolwazi enginalo kwamanje ngizosho ukuthi ngisebenzisa i-treatment e-wrong kashukela. I-metformin ne-insulin. Yeah. Zinama side effects amaningi. Yizo dokotela bengakusho lokho. Yeah. But i-metformin I treat ushukela. But iphampa iglucose kulama cells avele full of iglucose. Okay. So yenze inumbness. Inyawo lezi ziqala ngoba nenkwashu zishise ungathi ungasifaya emanzini abanda bengalali mina amanzi inyawo zingasifaya emanzini abandayo ngize ngithola ubuthongo. Ziye ukushisa zibande. Lapho inkwashu ayipheli. Phinde yenze i-kidney failure njengoba nami ngine kidney failure. Yeah. Iphinde yenze i-heart failure. Ngoba kukhona isikhathi lapho ngeke ngadiagnose ukuthi inhliziyo yami ayisaliphampi igazi. Nodokotela wayengazi ukuthi ngiphila kanjani. Ingaliphambi nje igazi ivuvukele okungaphezulu kwe-average bekufanele ngabe ifika kuyona mayivuvukele. But ingakho ngiloko ngithi nje uNkulunkulu isekhona ayifuna kimi. So ukuba ukujula kokungaboni kwakho usuhambe wazofika kuphi nemizamo yokulungisa? Ngizamile ngokwesintu, ngizamile ngokwesilungu. Manje usuhlala nobani la ekhaya? Ubani umuntu okunakekelayo? Uba mobile kanjani ngoba ngizwile masifika ukuthi 10 esihlalo sakho sifile sesona abantu aba more than 3. La ekhaya impilo engiyiphilayo njengamanje ngihlala nalengane yami yomfana. Yeah. Yathi mayizwa ukuthi angikwazi ukuyisiza la endlini. Yawushiya umsebenzi eThekwini yabuya yayibambe amatoho emandiyeni lapha. Yeah. Yabuya mayifika la ekhaya ngahlala naye nodadewabo kwangathi ukhona ukuzala kwakhe ingane ithe mayiqeda unyaka waqala indlela zakhe wahamba. Yeah. So ngihlala naye ke isikhathi esiningi naye kubuye kuvuka ubungani kwesinye isikhathi ahambe. Yeah. Ekhambeni kwakhe ngisale ngizibona ukuthi ngenze njani ngebhadi lami ke ngalesikhathi ngikuma pains amakhulu ilabe ngihlale ngedwa weekend balahle ngolesihlanu bayaphuza bonke. Babuye ngomsombuluko. Mina iweekend yonke anginamuntu wokungisiza la endlini. Makukhona umuntu ongifakelele airtime ngifonela umakhelwane wami lo la ngenhla. Ngimtshela ukuthi angidlile awusisi uthuleleni ungasho. Athuma umntwana ngilethela ukudla. Yeah. Hayi ke ngilale ngidlileke ngalelo langa. Bese kwenza ke kuze kube injwayelo ukuthi ekseni upheka iparish yangiphakela emini uza nokudla ngiyadla ntambama uyangiphakela. Ngisho noma sebekhona labantwana ngoba akekho sho ukuthi ngidlanene nginoshukela ngiyashesha ukulamba. Nomunye umntwana kulabantwana ke engibakhulise bengasenabazali abazali babeshonela kumina owala ngaphambili. Wayekhona kuvalwa izikole ngoba uyafundisa usemthatha. Yeah. Kodwa wayenza sho ukuthi ekseni iparish liyeza nabantwana. Yeah. Aphinde babuye mhlambe la ngabo 10 alethe noma amagwinya. Yeah. Ngesineke aphinde abuye athuma abantwana elunch njalo nje kuze kube isapha. So ngasurvive ngaleyo ndlela. So manje njengamanje kuphi esikudinga kakhulu kubantu ukuthi mhlambe besilekelele ngakho ekutheni ezinye zezinto ezinzima zibe lula? Yabona kwamanje inkinga enginayo kakhulu ukuyendlini encane. Yeah. Itoilet elikhona la ekhaya alisayilungele lesimo sami.
Yeah. ngiyaphoqela ukuthi ngisebenzise ibhakede. Yeah. Mangisebenzisa ibhakede kuyenzeka kwezinye insuku uma abantu bala ekhaya bengekho kuphela u3 to 5 days ngihleli nendle endlini. Okwesibili noma kufuneka ngigeze kuyenzeka kuphela isonto ngingagezeli. Ngoba angikwazi angikhona ukuchitha amanzi endishini. Akwazi ukuyifakela futhi amanzi. Angikwazi futhi kufuneka umuntu angifakele amanzi aphinde awachithe. Uma bengekho abantu bala ekhaya amukho umuntu onginika amanzi okugeza. Uma kwenzekile khona umakhelwane ongenayo ngimlayela ukuthi athathi endaweni ethile aplaka amanzi angithelele angishiye ngigeza ayolinda umuntu ozafikela ekhaya lawo manzi ehlezi lapho. So impilo nje ayikho right for mina kuloko. Nokuthi isikhathi esiningi ekudleni kwami njengoba ngine operation la iswini. Yeah. Nga operate ngo2007 nginama gallstones. Yeah. Ngiyabona ke kusho ukuthi stress sasingaphezulu kwami ngoba ngambuza udokotela ukuthi adalwa yini. So wangichazela ke. Emva kwalokho ngazitshela ukuthi angiphinde ngihlale nento ebhlungu kimi ngaphandle zoyixoxa noma ngiyixoxe nabani ukuthi ngithathe kanjani kodwa ngibona ukuthi lokho futhi akungisiza. Yeah. Ngoba instead ukuthi umuntu angisize uhambe ehlekisa ngami la eminyango. Yeah. So ibingekho into angisiza ngayo. Nokuthi abanye abantu ke njengoba ngiyumntwana ozelwe nesiphiwo bayazi ukuthi mabesondele kimi izinto zabo ziyalunga. Yeah. Bayasondela ngenjongo zokuthi kulunga izinto zabo mase belungele bahambe kude. Njengoba ngihleli la ngihlale inyanga yonke esibhedlela. Uyabona ayinyanga u6 months engihlala esibhedlela. Kulo 6 months abantu engathi bake basukela nje kuyongibona bathathu. Kuphela. Angiyibale zenganzala ekhaya ngoba bezidependa kimi kwangemali mangabe ungiphile u50 ufuna ngihlephulele zona zikwazi ukungenzela lento engiyifunayo. Yeah. So ngiyayidinga kona indlu ezoba conducive for lesimo sami ngoba angisazi noma permanent noma ngisazophila yini. Ngoba njengoba ububona kunzima ukuphuma ngisho nakulo mnyango ngemuva. Lo ngemuva ngasekitchen. Izolo bekuyizolo noma ikuthange ngiwile lapha kulo mnyango. Ngashayeka ngesiphundu lapha kangangoma ngibe nokunyela la entanyeni. Umfana wami ngimmemeze sengiwile bengithi ngiyatry ukuthi ngingakhona yini ukuziphumela. Ngabona ukuthi angikho fit. So ngawa angisafuni ukuphinde ngitry. Sengiyasaba. Yebo umfana wami uyazama ukumba umgodi wetoilet olange neno. Yeah. La emva kwendlu libuye la likhona kodwa ke manje izinto zokulakha azikho. Ngoba ufuna lakhiwe ngendlela mina engizokhona ukungena ngenqola. Yeah. Ngaphakathi nokuthi ngibe nendlela la yokuthi ngikwazi ukuhamba. Ngifike etoilet makuukuthi ilela. Kungenjalo ngidinga indlu yona. Ezoba nendlela engizokwazi ukuyisiza ngayo ngoba noma ngabe ngigcine ngingabonanga nomphelo. Yeah. Ngiyazama ukufunda kwamanje ukuthi into ethile ihlalaphi. Into ethile ngiyibekaphi, into ethile ngiyibekaphi. Mhlawumbe uzosho umfana ubonile lapha empedeni uhleli yonke into yami la. Ngiyazi ukuthi ngiyithathaphi, ngiyawazi amaphilisi ami ukuthi ngiwabeka kanjani ufike ungifundele wena ukuthi lawa into ethile bese ngiyahlanza lawe engazi ukuthi engiwaphuza zonke izinsuku abendawonye. Uwaphuze kanye kanye. Ngithatha wenhlungu ngiwabeke wodwa. So sengizama ngale ndlela ukuthi ngikwazi ukuhlukanisa izinto zami. Yeah. Umuthi makuwumuthi ophuzwayo akufunekanga uhlale kude nami ngoba ufuna nguphuze ngize ngiuqede. Mangabe uhleli kude nami gcina ngiuyekile. Ngoba uzofuna ngoba angiwuboni and okokuqala umuthi angisakwazi ukuthela esipuneni ngoba ngiyawuchitha nguphuza ngebhodlela. Ngoba angikhona ngizikalela mina emlonyeni ukuthi hayi mase kuyithama kusho ukuthi izipune ezimbili lezo. Yeah. So angikwazi ukuthela esipuneni ngoba angiboni mangithi ngiyathela esipuneni. So ngizwile ukuthi kusasa uthe uya kadokotela noma uya esibhedlela nje uhamba kanjani uya kanjani esibhedlela le wheelchair ngoba ingahambi nje. Mangiya esibhedlela imoto iyaye izongithatha la eminyango ngiyishiye lento ngisanda kuyinikwa nayo. Bengivele ngahambi ngayo ngifukulwe ngifakwe emotweni. Yeah. Masifika esibhedlela kuthatha wheelchair sesibhedlela ngihambe ngayo.
ngibuye lapho sengikhathele ngifed up usuku lonke kungani bengihleli. bengakunika wheelchair esibhedlela Angeke ngazi ukuthi mhlambe kuthatha isikhathi esinganani ngoba ePort Shepstone ngiqala ukuya ngoOctober. Isebhizana lapho enganakekelwanga khona. Ebhizana ke sasize sibange ngisho ukugibela kweambulance ngoba babengiphoqelela ukuthi angigibele ibhasi. usuka la Ngisahamba ngama crashes ngibatshela ukuthi angeke ngikhona ukugibela ebhasini ngoba kufuna ngifukulwe. Ngoba iproblem yami umhlane lo wami ngiyahamba ngalezi ndungu kodwa uyathunukala. Ubhlungu. So angikhona ukugibela ebhasini sengihleli ngezinqa. Kukude emthatha. Ngihleli ngezinqa ngizophinde ngihlale ngezinqa usuku lonke esibhedlela ngibuye naleyo nto bengiyoyenza emthatha ingenziwanga. Ngenxa ukufika late. Ukulimala kwakho alimala kuleli thambo elilayigcine lingasesinqeni ehlangene nespinal cord kunjalo. Leli ngihlala ngalo ngqo lokugcina. Yeah. Leli lomsila nje. Yilo engashayeka kulona. So kusho ukuthi ke ekushayekeni kwami kulona isinqa satheleleka sonke ngoba ngesikhathi lo dokotela osemthathe nginika imedication wanginika imedication yokudetoxa ngangikhipha igazi elimnyama ngemuva. Amahluli nje ayephuma ngemuva eshisa. So ngakhipha ke ngazitshela ukuthi hayi kusho ukuthi ngizoba right. Ngoba ngazama ukuyovula icase njengoba umfana wayibaleke nathi lapha ngayivula icase. Ngaxoshwa ustation commander wasePort Edward wathi kimi angiyeke otaxman bangireimburse ngaleyo ndlela bangangireimburse ngayo ngoba imoto mayisweve yodwa is not an accident uRafa akayithathi leyo nto. Kwehlula sengimtshela ukuthi angizanga mina kwaRafa ngize police station. Kwasho ukuthi vele ayikho icase engavula ngagcina ngezitshela ukuthi ngaphathi kusho ukuthi uxhumene nabo taxman. Mhlambe ungenza ukuthi kwatekisi leli mhlambe lo mfowabo noma elakhe angazi. Uthe mosixoxela itekisi la sweva la ginqika lafikela shaphansi ngamasonto. Alizange liginqike. Njengoba lalibhampa phezulu ligijima ngaphezulu kwelento kodonga la eduze komgwaqo ngaphandle komgwaqo. Yeah. Ngoba yathi le moto mayiya edrayini. Yabona uma usePort Edward eRobotini uzobona nje mawukuthi uphinda ngale ndlela. Uma usePort Edward eRobotini indlela elulile. Yeah. Lapha phambili bese ijika inendawo ekhuphuka ibese ijika. Ngesikhathi ngangisabona kancane ngayibona imoto ekhuphuka lapha thina sisasuka la. Yeah. Kusho ukuthi lo wethu ayihamba ngespeed esingakontroleki ngoba wathi sefika edrayini wafikisa nale moto ebikhuphuka lapha thina sisasuka eRobotini. Mazifika kanye lapha ya kwasho ukuthi akasakhona ukubhreka ngoba wayibrekile izo roller. Yayingeke igeje. Yeah. Washo ukuthi manje le moto engaphambili ibone late ukuthi kunetekisi leza ngemuva. Yeah. Uthe mayengena yena ezitshela ukuthi uzo overtake ngala ku yellow line ngoba vele no barrier line kule ndawo and okwesibili indlela yayakhiwa ngaphambili. Yeah. Ivaliwe. Uthe manje uzo overtake ngapha kanti nalomama wale number MP. Yes. Uyibonile itekisi wazitshela ukuthi uyayidedela. Mephuma ya ku yellow line zaya kanye. Oh. Lo wetekisi wasesale sephuma ngale wagibela phezulu kodonga. Mase igibela phezulu kodwa njengoba ihamba ngespeed yangathi yandiza ukuya phansi yafika yashaya kabuhlungu ngamasondo yaqede yama into esho ukuthi kwayena wayingasayicontrol ekumeni kwayo ke lapha kusho ukuthi ila ngashaya kakhona ke mina uthe ushawe ibhandi ile kokufasa ibhandi lokuzana into leyiplastikana esansembana yes iyona ke yangishaya la. Nalapho ngiboniswa intombazana ehleli ngapha kwami eyathi nayi lento ekushayile ngoba ngithi kumfana mayima phuma vula isicapha singaze sishene emoto. Mayiphuma umfana ema ngaphandle ufika la ngaphandle eqeda ukuphuma mangini ngiyasukuma mina kusasukumeke esihlalweni kube yila ngikhala khona. Mase ngikhala kube kunengane ekhala ngemuva kusho ukuthi naye iphunyuke kumawayo. Abanye kusho ukuthi ngenhlanhla ababhamba baqondana nendawo labahleli kuyona. Wena wabhampa uqondana nalensimbi mina yangishaya amaqondana la nethambo leli. So uNkulunkulu wami so ke manje i-wheelchair sinayo anginayo i-wheelchair indlela la ekhaya ukwazi ukuthi ivumelane nesimo somuntu ohamba nge-wheelchair because kunama stepis lo labonda ukungena kulo main door kunama stepis lapho kwenza ukuthi nje i-wheelchair ultimately nje awusalisebenzisi leli side usongena ngale ngasekitchen nangale ngasekitchen kunzima ukuthi ungakwazi ukuyiphumela uwedwa ngoba nakhona kunestepis sana noma sesincane kodwa sikhona. Lokhu sifikile ke la ekhaya umfana lo othi uhlala naye kundoda nakho ukugcina ke ekhaya akazafike.
uyazama yena ngoba phela wabuya kodwa isimo somuntu ohlala yedwa makuthiwa nje asifika ngasho ukuthi namhlanje ulokhu ugcina ukudla ekseni futhi ungathi unizwile ngoba uhambe ngalesikhathi ufone sowuthini la waphuma njengoba bengimemeza nje bengimemeza umuntu engicabanga ukuthi u-around yebo so ungathi abantu bazizwile istory mhlambe futhi ngolunye usuku sophinda futhi sikuvakashele sibheke iprogress ngoba side and sinento eziningi esivezayo ezinye zazo yabona ukuthi sesenqamula ngenxa zesikhathi indlela ke egcina iphetha kubabaleka awugcina iphelela kuphi njengoba usesejele namhlanje yebo sikhuluma umuntu osaboshiwe and abantu abaningi ba blame mina ngokuhlala kwakhe ejele ngisho uma wakhe waze washona ehamba ethi ngibophisa ingane yakhe namanje sesejele lo muntu esikhuluma usesejele njengoba sikhuluma mangena mina ethi ithuna lakhe ke lelia le ndodakazi akaze nje abe nethuna hayi ukhona uyaphila and ngiyafisa noma ebukela le episode ngifisa azi ukuthi indawo la kimi akanayo nala kwami angalokuthi aphuma zongiphazamisa isizathu salokho esikhulu ukuthi ngoba akaza ngithanda nangolodwa usuku noma ungathi angikhumbule manje usuku olodwa ngelihle naye ngifisa ngikhumbula ungazi ukuthi wayengidlwengula yonke leminyaka shothi nje singasho ukuthi wadlwengula emncaneni bakho wazwamdala ngaze ngamdala nengane wayithola ngesimo sokuthi ongajabula ujabulela ukuthi angaze ngijabule angifisa phinda sondele eduze kwami uright ehambela le kude ngiyazi abantu abaningi ba blame mina nabanye abafika la ekhaya bezokhuleka bafike bangincenga ukuthi mayifika ngimxolele oqala anginaso isizathu sokuthi ngathi ngimxolela wenzeni ngokuphatha ngoba kaboshiswanga yimi uboshiswe imkhuba yakhe wadlwengula naye kungcono ngoba ngamtshela ngimbhaqo oqala ngathi mhlu uhulumeni wakubamba uyolahla ukhiya kude ngoba uhulumeni manje akasahlengi ngengane angaze ngithole support kuyena mina kuyona yonke lempilo ebengiyiphila angaze ngithole support yabona ilanga anginikeza ngalo imali yakhe lilodwa ile langa awayifuna ukusalelala nezingane ezincane kufanele ngiphindele esikoleni wabuza imali esikole ukuthi malini washeshe ukunginika ngoba ayifuna ngisheshe ngihambe ukuze ezosala wayilanga engahambi khona ngimlindi ukuthi ngize ngikwazi ukum-approacha ngalento engiyibonile ngikhulume ngayo uma wagcina edlule emhlabeni angithi wadlula umama emhlabeni ukudlula kwakhe umama udlule emva kokuba ngiye kubo sengithole umthandazo ongitshela ukuthi angiyokwenzelwa ingubo yami ngoba ngazalwa ngibethe ngiyoyenzelwa ekhaya makwadlamini ngabuza mina ukuthi kanti angiyenzelwa ngane ekhaya wathi yena kuphi ekhaya ngathi kwamaphasi wathi ubaba wakho ngathi usekhaya wathi cha ngibona ithuna endaweni yakhe angikwazanga ke lokho kusenesikhathi uma wami nganele ngaya kubo bamxoxela ke kubo ukuthi ngifikile kanje nakanje waqala lapho ukuhlabeka ukugula waze washona angiphindanga ngixoxe naye uma wakuphana isizathu sokuthi kungani aphisana ngawo umncane uphuma nje esikoleni kuphindoda endala wakuganisa okunamhlanje obula usahleli ngalobo buhlungu wakuphana isizathu esiphelele ukuthi kungani enza njalo kwena akaza ngiphi isizathu kunalokho ngelanga engaya kubona mina ngithi leli bhasi engigibezela lona ngiyalehla manje sengimdala ngizogibelela lami after 5 years le ndoda iboshiwe ngizogibelela lami ibhasi ngamhla ngifuna lele beningigibezela lona ngiyehla kulona lapho utata ukuba wayebone emehlweni ngoba naye wayinoshukela ngabe wangivusa ngempama laphansi yena ke ngenhlanhla waya wokwengulwa wakhe amehla abona njengoba ke mina ngenguliwe kodwa ihlo lami alibone still wathi ngifuna ukuzoba idikazi emzini wakhe ngathi mina baba kuyafana nalapha la ngihleli khona ngiyidikazi vele ngoba ngilotsholwanga umehluko phakathi kwami namanye amadikazi ukuthi mina ngidikaziswa abazali ibona bangikipitisile angiyange emkipitweni ngoba ngifuna ukukipita mina so nalapho ke ngangikusaba kona ukuzalela ekhaya ngoba ngabona indlela dadewethu ashawa ngayo so ngangingakufisa ukuthi ngizalele ekhaya noma ngangakufisa ukuzalela ekhaya kodwa ngangakufisa ukemzini womuntu njoba sithema sibuza la ekhaya kwathiwa kugama phasa yebo kungani kugama phasa kubeni lo muzi wagcina owakha nalo angeke ngithi nalo myeni abantu abaningi la endaweni bazi ukuthi ukancama kuthe mase ngisebenza kwafika into ethi kimi ufanele ngazise lo muzi
njengoba kwakufanele ngiyokwenzelwa lengubo yami eKhaboma Yeah. kwathiwa ngibike nalomuzi engihleli kona waziwa Nhloba ukukho lapho wabikwa khona Yeah. ngabe ngazi ukuthi ke angithi lela sonto lasekhaya lenza masiko Yeah. so nalo baba ke wangithola ngenkonzo leyo abekenza masiko naye akuzange wazi Kungani ulivikela leli sonto ngigcina ungaphelelanga kulona? cha hayi ukuthi bengilivikela ngobani inkinga yami benginqena lento ungazi ukuthi mhlambe ngiyacwasa Yeah. kodwa kona okusala egcineni isonto lofakazi bakaJehova Okay, yeah. and uma ungangibuza ukuthi ngifila kanjani ngabe ngasa ngiupresident la abantu mina ngabajikijela eRobben Island bonke aba ofakazi baJehova bonke ngabaqoqela eRobben Island ngithi ababuyise uDompasi ngoba abalento zabavoti ngisho ukuvota so izinto abazenzayo fine inkolo yabo iyakufundiswa indlela yokuziphatha but kwelinye side yakubulala ngoba zonke izingane zabo most yabo maziyeke inkonzo ziyadakwa and idakwa ingane idlule labe kade bedakwa ngoba basoloke bevalelwe bese cage okuyilo elagcina likuganisa naye lomfo owayesonta and ke most yabantwana babo baphisana ngabo ngalendlela nami ekuphiswana ngangifundela iBhayibheli mina makuphiswana ngami ngikoutelwa ngisazi noma kwako Isake noma obani babehamba beyolusa izimbuzi noma izimvu ukuze bazeke angiyazi kodwa yayiningi into engangiyifundelwa kangangoba ngesikhathi ngiqala ukuvula umlomo ngivulwe ipolitiki kakhulu ngesikhathi ngivula umlomo bethi mayikhuluma ucomrade esathi hey comrade mina ngithethe inyala ngithi esontweni bashoda ngawo ungasibangela umsindo bashoda ngayo sonto nawe ndawo ukuthetha inyane la sihlanganisa amasu namaqhinga siye phambili ngoba into efuneka ukuya phambili la so bengenalokho ngize ngasondela kuleli sonto lasepostoli ngoba nginalesithunywa especially yebo enginaso uma ngifika lapha kuthiwa abantu abadala bayakhonza sonke lana ngabona ngathi ngizoba ngcono mangela uyeke nini ubaba ukuthi yena ebe ufakazi njoba esegcina edlwengula izingane egcina ephelele emajele uze wayofa ufakazi wangcotshwa yibo nangelanga ngiye emncwabeni asengisho ke ubaba wala ekhaya lo wala ekhaya hayi ubengasasonto ehlala nami la bengayikwakuya waphiwa mina nje wabona ukuthi konke kuphelile okubhlungu ukuthi ka anganeli ke yimi aphinda aqhubeka anukubeza izingane aske unaso ungakwazi ukuthi ushare inamba yakho mhlambe kubantu abafisa ukuxhumana nawe kakhulukazi abangathiwa khona usizo abeza nalo ekubeni nami futhi ngizophinda ngishare inamba yami ekubona kwezinye zezinto mhlambe esingathi zingaba izinsiza zakho ukutheni ube nempilo elula okungcono inamba yami anginayo inkinga nayo yeah ngingayishare u083 yeah 877 9566 yeah 083 877 9566 iyona namba ke leyo enginayo kodwa umuntu maye ngifonela kuyenzeka ingabambeki manje ifuna abe nesineke ngoba ifoni yami yawa ihlukana ubuso lobu nayo angazi ukuthi yokwenza kanjani ukuze iphinde inamathela so ngiyafana nomuntu ongenayo kahle kahle ifoni so ifuna umuntu abe nesineke maye ngifonela aphinda ngizame kaningana nokuthi mangabe mhlambe ngivule lo bangiyathanda ukuyilalela uYouTube mangiyivulile ngilalele lapha ayikhona ukubambeka ufuna ngiqale ngiphume bese ngizama ukuyibamba ngoba ngisizwa nginobhuti wami wale family engizalwa kuyona ola emzinto uyena oyaye angisharele idatha so uyangilinka kwidatha yakhe ngisebenzisa yona ke ngikhona ke manje kuba ngikwazi ukuchitha isithukuthezi ngoba kuhlalo ngathi ngaba nomuntu engixoxa naye lapho abantu ngizokubathatha ndawo kwesinye isikhathi ke kube ngathi ngahlala ngedwa ngivale mangihleli la endlini mina kuyakhiywa la kula bhekla okwamanje ke ngebhadi I'm sorry ukusho la khona bengicela kuyena ukuthi angithengele ingidi bekusazoba uChristmas nginefiye ukuthi kulezi insuku zaChristmas abantwana vele bazohamba bangishiye ngisala ngedwa kanti khona eminyango engasenazo izingidi kanti ngiyafisa ukukhiwe la ngiyafisa kulungiswe nalela gate yize ke noma igate se ukukhona balo nongabikho bali kuyafana ngoba nocingo olugugile la ingakho ngingasakwazi ukulima engadini ngoba bakhona abantu bakalima abakwazi ukusiza abantu abafana nami babatshalele babahlakulele engadini ngikhona ukuthola ama veg fresh
agriculture benginikezela amaveje ngaphoqa ukuthi nginike abanye abantu bayatshala ngoba akekho umuntu ozongenzela Ozokusiza, yeah. ngoba akubiyiwe kahle la imbuzi sezengenela Yeah. so ngiyafisa kona ingadi yangenza ngikwazi ukuphila kangcono Yeah. ingadi ke ngiyayithanda yize ngingasaboni emehlweni Yeah. ngingasakhona ukuyosebenza Nokuzenzela kuyona futhi, yebo kodwa bakhona labantu abaqashwa uhulumeni baka EPWP abaqashelwe ukusiza abantu abafana nathi bayafika la bangenzela iwashing Yeah. noma bafike njalo ngoba sinisikhani ngiyaphoqela ukuthi ngize ngiyinyubalasele mina iwashing amathambo amabhlungu Yeah. kwayelawe ezandla Uma umuntu efuna ukukhupha ucold drink mhlambe ekuthumelela imali unayo yini account yebo nginayo iaccount yase Capitec yase Capitec yebo ile number uyibiza ihlangane naleyo yebo ihlangene naleyo namba so uye wenze njani ukuthi ngoba nami ngisakwazi ukuyidora kodwa ngizokupha isihlanu yebo ngizothumela khona kuyi Capitec khona namhlanje hayi before ngihamba kuseduze la you save umntwana yakho ukuthi Uyakhona ngimthume ukuthumela. aye la you save okay futhi mina ngizokuqala uzothumela nje bebukele nje emakhaya bazophosa lezo 5 namashumi ekutheni ukwazi ukuthi uyithengele into ezimnandi uthuma ingane ngoba ngibonile ukuthi nakho ukubhoreka ngazi ukuthi ungalokhu uhlafuhlafuna amakuhlafuneka so ngiyacela nje lokho asingeke sikwenze ngoba nakho sithi ngoba udinga imali kodwa umzali uyadinga na ukuthi uthi mawuhleli uhlafuhlafune lokho kuhlafunekayo so besintanda ke sizama usizo mina ngesingami bengafisa ukuthi mhlambe bekutholele noma sizama ukuthola noma isihlalo lesi esumshini lesi siyimotshwana esinegiya ukuthi ukwazi ukuhamba mhlambe uma indlela ye-toilet inzima kodwa ukwazi ukuthi uyiqhube uyi-toilet ngamhla kungavukeki kube lula ukuhlala khona ngihambe ukwazi ukuyihambela so mhlambe abanalo lolu lwazi nakuma comment singacela mhlambe beveze ukuthi lezo hlalo zitholakala kanjani zimalini sisihlanganisele sinabafowethu sibone ukuthi sikwazi ukuthi sisideliver kanjani wonke umuntu mhlambe ongaba naleyo ndlela leyo ukuthi asisizane ngaleso sihlalo ngisacela sixhumane ngizoyishiya inamba yami ngiwashiya ama details ngiwashiya ama banking details ngiwashiya emabili kube khona ama banking details akho ukuthi sikuphoswedi lapho nami ngizophosa khona ngiphinde ngishiya ama banking details lapho esozama ukuthi sihlanganise ekutheni sikwazi ukuthenga isihlalo mhlambe sibe nayo indlela yokulungisa ngizophinda futhi ngishare na ku Facebook ekutheni sikuthengele lokho ekumele sikuthengele khona ngizoshare nje ngayo yonke indlela engathiwa kushareka ngakhona ikakhulukazi ngibona isimo se-wheelchair ekutheni uzokwazi ukuphuma ukwazi ukuntanta uhambe ukwazi ukuyikhulula etoilet ukwazi ukuthi ube mobile ubushana umoya phandle yebo so ngicabanga ukuthi isihlalo ngizosilwela kakhulu ekuthena sitholakala isihlalo ke impela indiyona into engifike ngayibona ukuthi iyona ezofika ibe isidingo lokho okunye nokunye sithembele inkosi ukuthi mhlawumbe iyona ezosiza ukugula amahlala khona bayagula abantu abadala kodwa awukwazi ukuthi ungabi umthwalo naseyinganeni zakhe ekuguleni akube nje ukuthi uyagula ukuze ukuthi inkosi yakukhumbula ikuthathe ungaze kube ukuthi mhlawumbe ubusumthwalo ngaleyo ndlela leyo nawe ukwazi ukuthi uzenzele izinto lezi ezincane okumele uzenze kodwa okubalekile kakhulu isihlalo so i-account number yakho inamba loyibizile ngizophinda futhi ngiyibhale uzongithumelela yona ku WhatsApp noma ungithumelele ngemessage ngiyifake khona lapha kwi-video ngiphinde futhi nakuma comment ngiyishiya account yakho ngiphinde futhi ngishiya account esobe siqongolele ekutheni sikwazi ukuthenga isihlalo sokuthi mase sithengile isihlalo siyokwenza futhi indlela ukuthi sisibuyise sisilethe yebo ngabonga kakhulu mhlambe lakho lokugcina ungathi uyalibeka ngalingathini nje kubantu noma kubabukeli nokabe bekuyini inhloso yokuthi uzosibiza sigcine sihlangana namhlanje ngiyazi ukuthi usuyichazile kodwa nje uphinde futhi uyiphelelise usuyigoqa ngamafishane engakusho kubantu kakhulu kubalekile ukumaza umuntu uqala yebo ngoba ukuba bengabazanga abantu ngesikhathi mina ngiseyilida yebo ngabe namhlanje angisekho ngoba abantu abangilekelelile yize ngebona abantu mina engibalekelelile kodwa ngikholwa ukuthi uNkulunkulu uma usiza umuntu usuke uyisizela wena ukuthi ngamhla usenkingeni ulekelelwe nawe abanye abantu yebo ngoba mangikhumbula kahle noJesu ukuthiwa waphilisa abantu abayishumi kodwa uyedwa wabuya kwazobonga siye wonke umuntu okwazi ukubuya abonge mina nginomama owenze ukuthi ngize ngikwazi ukuya esibhedlela ePortshepstone bengingakhona ukuthola indlela yokuya lapha ngoba phela kuse KZN and akufuneki uvele uqhambukele nje uye esibhedlela noma inini kufuna kube nendlela echannel oyangayo lo mama wangithatha la endlini ngingenayo ngisho uzukwa wangise eBizana kudokotela wamehlo lathitha
lapho yena wayi-offerisha ukucheckwa kwamehlo mahala enza le nto 67 minutes kaMandela. Yeah. Ngabuya lapho ngibhale incwadi wangithumela eMachisini. Lo mama wangaphela amandla waphinde wathatha imoto yakwakhe nodizili wakwakhe wangisa eMachisini. Yeah. Ngafika lapha ngabhalela incwadi yokuya ePortshepstone. Ukuze ngikwazi ukuya ePortshepstone namanye kama comrade angilelekelele kakhulu bengikwazi ukuthola ukudla ngingaze ngilale ngingadlile noma ngabe ngidleni kodwa lokho abakwazi ukunika kona okuncane bangakuthatha ngathi kuncane kubona kimi ukukhulu. Ngiyafisa abakwenza kimi bakwenze nakwabanye. Engingakusho ke okugcina ukuthi lento ekuthiwa umngane ayilungile. Isikhathi esiningi umngane uyakwazi ukukufaka eweni akuhlomekise ungene eweni. Ungagcina unabantu ongakhulumi nabo ngenxa yomngane. Nokuthi isikhathi esiningi uyafuna umuntu ube nalo uxolo kuwe ngaphakathi. Noma umuntu ngaba akaxolisanga kodwa ukhona ukumxolela. Ngoba lapho usukwenzela ukuthi impilo yakhe ingami. Mina bekufanele ngabe yami inhliziyo kade yama ngezinto ezingehlela la endleleni. Zangehlela noma sengithi ngisesontweni. Ngangakuthola ukuphumula. Ngoba nalokungaboni ngize ngibe nje babe khona ababethi ngiqalekiswe ngoba ngithuke izinkokheli zesonto engingazi ukuthi ngazithuka ngathini. Kodwa nalapho ngidlulile kubona. Angibabambelanga inhliziyo embi. Ngiyaye esontweni ngoba ngisuke ngiyitshela ukuthi ngiyokhonza uNkulunkulu ayibona. Angikhonzi bona. So kubalekile ukuba noxolo nokuthi mawumzali umntwana kuyamele umfunde. Umntwana ono 15 years kuyezansi akakwazi lo muntu ukuyithathela izinqumo. Ukuthi useqomile lapho usuke eqineliwe yilwa amqomile ngoba most yabantwana abancane baqoma amakhehla amadala. So ngoba naku labantu benemali hayi ngoba lo mntwana usothanda izinto ngaleyo ndlela kodwa usuke eqineliwe yilo muntu ngoba nakwazi ukuthi uya afford yena especially abantwana abaphuma emzini entulayo. Baba izisulu ze rape kodwa kube kungaziwa ukuthi I rape le. Abantu bathatha ukuthi lengane liziphethe kambi gangele nani. So ngiyafisa abazali ungathi bangabanakekela abantwana bamantombazane babavikele abantu abadala egameni lesonto bebezingane. Yebo. Ngoba sikhuluma nje nawe ekuzalweni kwakho uneminyaka emihlanu noma u4 wadlwengulwa nase sekumele ukuthi ube nomuzi kodwa lo umuzi wahanjiswa khona ngaphandle kwemvumo yakho. Kwathiwa uganiswa elinye omunye ubaba egameni lenkolo. Sikhuluma nje namhla sikhuluma istory esakuhlumeza kuze kube namhlanje kunjalo esangihlumeza namanje because abantwana bama ngikhuluma iqiniso bengakwazi ukubathanda. Ngifunda ukubathanda ngihlale nabo uyise eseneminyaka esejele. Nkosiyami kwaye khani ngifunda ukubathanda abantwana bami. Bengakwazi ukubathanda. Angikwazi namanje ukulala nomuntu mina empedeni kusangihleli. Angikhatha noma sizwana kangakanani kodwa mangilele nomuntu empedeni kusangihleli. And futhi mangilele endlini kuba sengathi angangabikho umuntu osibini ozoloku esume ehamba la endlini ngoba ngizwa yonke into ubuthongo buphele nya ngoba ngihlala ngingathembi lutho. Sengikhathele nami ukuphila ngobugwala. Ngoba hayi ngoba ngisabani kodwa indlela yokuthi angibanga naye umuntu okwazi ukungivikela. Kwaye lapho kuzokufuna ngifunde ukuzilwela khona. So ile nto engifisa ngathi abazali bangayiqaphela kakhulu ebantwaneni. Ngisacela ungiphindele inamba yakho yaKapitec ngifuna ukuphi isihlanu ngizokutshela private ukuthi imalini kwenzela umfana emekhipha kube imali ukuthi uyazi ukuthi ube kuyimalini. Ngisacela ngiphi inamba 083 877 9566 le number futhi 9566. Yebo. Okay. Le number futhi iyona efonelekayo. Yebo iyona efonelekayo. Okay, so sengenzela nje ukuthi ibhala ukuthi Miss Maphasa. Yebo. Okay. Ngenzela nje ukuthi wonke umuntu abone ukuthi uma esekufonelela umuntu waxhumana nawe akwazi ukuthi uyawathanda amadanone uyawathanda amayogurt futhi obe umuntu onoshukela akukho ukudla okuzokuthiwa kuqhamuka kwenye indawo. So abantu abenza indlela ekutheni sibe nendlela ukuthi impilo yakho ithi noma inesizungu kodwa kungabe ukuthi unesizungu. Yebo kube nzima. Yebo hayi ngizothanda ukuthi ngivalelise kubabukela emakhaya sengenzile mina. Ngenza isibonelo nabo abanye ababukile njengamanje ukuthi naba benze ekutheni
nje lezi insuku zakho kuze kube ukuthi uyasinda uba ngcono kube right yonke into. Babukele emakhaya siyabonga kakhulu besisebhizana sizobona uMiss Maphisa kodwa Maphasa kodwa ke ibhale kanjalo lokhuzana. Okay. Yebo uMiss Maphasa la eEastern Cape.